Bashaya eqento ngoqhunza nini ngomthwalo khayisi light club ndabe sithi batshela eqento ngoqhunza hayi ama-online nami ngikhanye ngiyezwakala yini saze sangena kophefula nosabela mgwaqo yesabela okwaside thelele esingene osangena kophefula osabela mgwaqo oba singene ola tumekseni yekseni zulu oba singene Wena wandlovu ayede cha ngizokhola phela ukuthi ngizowala yini manje ngifuna uwema mina hey elizwe leli liyashisa liyanetha yonke ngehlangene nje phela nemvula manje umuntu ukufakaze njalo nawe hayi umndeni ubekezelela into oyibonayo ukuthi hayi into yaphansi kwebhasi le nganza kwethu lapha ke ngomlando wasemachunwini ngizoba mfishane kakhulu namhlanje ngenxa yezimo zema load shedding enokuduma kwezulu kwaba nama technical issues iyo ngempela ngizwe online lena iyo ngqongqongqo confirmani phela confirmani inkinga vele beze inkanyezi ke yabona inkanyezi leyihudayo futhi ndwi uthi usayinqoba umkanyezi okubalekile ke lapha nganza kwethu angizokwanda ngamaningi ngizokwenza nje iaddress emfishane kakhulu address yokuqala engizoyenza ukuthi ngingumchunu umlando wasemachunwini ngizalwa pheka umndeni ngasiwa kaPhenkani kaMiso kaMatshana uMatshana kamavuso kamanzi kashakuza obe njengophaphulo ude endlini kwanti kwaNandi umzibo uyidelile ngokwenema kayini kazwide kanti namaphila kazwide umchona safa ngampe yamkhonto uyofa ngempe yamadlisa nabathakathi owakho nje ushaka emnikeza izibongo zokuba ethi ke mchona safa ngampe yamkhonto uyofa ngempe yamadliso nabathakathi ngenxa yokuthi ahlabane eqala impilo kwaZwide eke lapha ke uzokhumbula ke ukuthi ushaka uzawayizala uDayingubo eke uDayingubo okuyena okwake iphosa kubuso leka macingwane ukuba ke aqhubeke nomkhosi basemachunwini ngenxa yokuthi umacingwane wayesanda kuxabana kakhulu noshaka emveni kwalokho ke kwagcina umlando ke ungasakwazi ukuthi uma usuhlabene noma wenze kahle phambi kobukhosi uvelele ingakho ke ubukhosi basemachunwini benabo bagcina bebaleka abantu beyoshona phansi emzimkhulu kwaba nobukhosi bakithi babuye bazinzwa kanobamba koWashbang ke bese kuzoba ke ithina ke sinkandla la ubukhosi baqhamuka khona
basemachonweni lapha ke kwelaseNgonyameni. Into ke ebalekile ke njengamanje ke nganiza kuyitho ukuthi njengomlando wasemachonweni ke eminyakeni engu16 ngizelwe ngahambela umhlaba wonke kakhulu, ngahambela iguti zonke zomhlaba, ngidlala ama stage plays oShaka Zulu, omkabayi kaJama. Ngangena iminyaka u16 ngikhumbula ngomunye unyaka ubaba ongizalayo eyocela ethi kimi kuthiwa ke ukuze ngahambe kufanele ubaba enze affidavit yokuthi mina angizuku claima lutho ngoba ngi under age ngoba ngizohamba isikhathi eside. Kufanele ke ubaba avume ukuthi uma kwenzeka ngifana phesheya akazi ukuclaima lutho. Into eyenzekile ke lapho ke ukuthi ubaba ongizalayo wakwazi ukuthi ngisho kuyena ukuthi ayi ethi fana mngenzela ngisayile sahamba sayena e-police station. Ngikhumbula i-police station sakuyona ilapha kwasikwa Mashu between iNanda noMashu kwasikwa eNewton City noma yini usinqo lapha ngase Caltex garage ngase Shell garage laphana opposite nje neBhambayi. Ngangena iminyaka u16 lapho. Mangifika lapho ke ngasayina sahamba sayaphesha kwelwandle. Amazwe ngawahambela umhlaba wonke jikelele. Mangwabala iminyaka neminyaka ngilo ngihambela akaphezulu kweme-16 emhlabeni wonke jikelele. Ngohambela umhlaba ngidlala ama stage plays kamkabayi kaJama. Wemfana phetheni awukahle uba umsindo. Ngiyazi ukuthi ngakwaZulu awukahle uba umsindo. Ngahamba ke amazwe amaningi emkhulu emhlabeni jikelele. Kubonga amakhosi akwaZulu njengoba ngiwazi honke amakhosi akwaZulu. Ngazi uMamonga woSuthu kabulala uyasizila uqotha nibotho nesekelo sinana nkozimbuli enye ngasebhanga noma enye wangena etsheni umkwazi kade nazinqapheli ingalabathala zibathenile itholela kwamswele enyusela kuqwele isilothini zolulele ezalwa ucetshwayo unjeneni nomnyama ongabende bazinto abangono ongabende abangonyama umakhosi kuqile njengethole itholela kwamswele enyusela kuqile. Bese eyayina ke ezalwa ucetshwayo kaMpande ezalwa umsimudu uzingamsiluba uvele ngesiluba phakathi kwami ngisinamaqatasi inkonjane ejikele ezulwini ezinyiphelele emafini. uMpande uyaziwa ukuthi bathathu kwabo zalwa senza kakhona. Yena uyisilo eselamana nodingani embumbushe emnyama umashekezela ashimpi yakhe uvezini enyanda vezi kuyafabana kusale ibongo sala zibathabule emanqweni. Yena bese lanywa uShaka kasenza ngakhona. Unodumo ehlezi kaMenzi uteko labafazi banomgabhi beliteko labehlezi emlovini bethe akakubusa akakubankosi kanti inyakane ezawunethezeka. Uzokhumbula ke ukuthi uyena mbumbu wesizwe samaZulu loyo uShaka ezalo senza ngakhona. Ngakho ke umzukulwana wamakhosi asendulo aphinda abe inkosi. Umfoka Ndlovumbane vukudla amadoda uyena ongihlonzile wangiqoka phezulu kwezindlu zeshamthetho njengokuthi ngingumongameli wamabhinqa ngokuphelelisiwe. Ngaphezulu kwalokho phinde ngididiyele ibutho elibizwa ngamabhinqa. Ngicabanga ukuthi lokho ke kube ubuhlakalo obuhle nokujulileyo esizweni esamabhinqa nesizweni sikaZulu wonkana ngoba amabhinqa azalwa uZulu. Sizingane thina ezilokotha kuZulu futhi ezithatha ubhinqa bethu bungene emculweni komaskandi buphinde bungene kwimfashini eyahlukahlukene ehlanganisa imvunulo kanye nezidwedwe. Lokho ke kubaluleke ngendlela esimanga ke ukuthi singakuthathi kancane ukuthi ukubaluleka kwamabhinqa ekuyinto enkulu kangakanani kulelizwe likaMthaniya. Ngakho ke kubaluleke kakhulu ukuthi amabhinqa ayikusasa leli thawula ngilifakile nje likhiqizwe eNdiya. AmaNdiya awangazi lawa akhiqizwa khona leli thawula kodwa sengikhulumile nawo
emveni kokuloko kodwa engonyama ukuba ngifinyelele kwalasendiya ngiyokhuluma nabo ukuthi lamathawula awakhiqizwe ngaluphi uhlobo ngoba nabo la athengwa khona lamathawula bayamangala ukuthi yini agijime kangaka eNingizimu Afrika ingoba amabhinqa iwona akwazi ukuthi elamathawula wasebenzise for imvunulo aphinde futhi awasebenzise for ukuhloba ngawo nje lilothi ithawula ngoba likhomba ubunono uma uyibhungu phethe ithawula lokuyisolo mjuluko. Iyaziwa ukuthi ithawula idumela lalo emabhincini libe ligqame kakhulu ngamathawula amhlophe lawa ayisebenziswa umfoka amanqele igqokamilisha lithwala ekhanda ithawula elimhlophe liphinde lisula ngalo mjuluko esikubongayo lokho nokwathatha ingezo kwayibeka kwelinye izinga okwenziwa umfoka phose kwenye ukushishiliza umthandeni umfoka amanqele lo weParis ezoshaya 20 million emabhincini ngoko music kumaskandi esikubongayo lokho mfoka phose kwenye athi your contribution to the Bhinqa society and to the Bhinqa nation will never go unnoticed. I'm telling you right now, my brother, you have excelled emabhincini ngoba usiko lobunono emabhincini lungaphezulu kwawo yonke into ongase uyicabanga kodwa wena wafike wakha kulolu siko lobunono walenza loba usiko olukhulu kunalo lonke usiko. Ngakho ke emveni kwalokho ke ngikubalulile ke ukuthi inkampani yakwa Brandhood sengiyibhalele Brandhood South Africa kanye nenkampani yakwa Omega ukuthi sihlangane nomhlangano nabo in 2 weeks time sizoba nemhlangano nabo wonke lama companies qinisekisa ukuthi amabhinqa ayayithola i-discount ko Brandhood kanye na kwi Omega ngendlela yokuthi iBhinqa Foundation ingenelele ekuthenini amabhinqa wonke ahlobe kahle ngendlela efanele futhi angabe imvunulo nje yonke ephelele kodwa asineke ngemvunulo makufanele uvunule uphelele uvunule uphelele makufanele usineke ngemvunulo ube yibhinqa nje eliseyintweni ube yibhinqa futhi eliseyintweni unganqatshiwe ukuthi ungaba noma yini ufuna ukuba yona. Ngakho ke kubalekile ke ukuthi nami ngibonge ngokungahlonisi ngaphansi komongo kaZulu nenkosi yethu uMisizulu kaZuluthini ukuba ibe nesibindi sokukhomba imfabanga ezaleni iyenze ilingane namakhosi. Ngiyabonga kakhulu wena kaMsimuthi uvele ngesilupho Phathamasi namaqandada qatasi. Ngibonga kakhulu kumntwana uvanana wasendlunkulu kaZulu ukungamukela. Ngibonga kakhulu kubaba Mhlongo. Ngibonge kuwena mntwana Simphiwe njengomlomo wesilo sakwaZulu. Ngithokoza ngokungana nasi. Ngiphinde ngithokoza kakhulu kundunankulu kaZulu ubaba uShenge Sowalisa owaziwa njengomfundisi uThulasizwe Buthelezi okuyena ongundunankulu kaZulu njengamanje. Indoda leya eyaziwa ngomhlakali futhi engumfundisi iphinde futhi ibe ingxenye yeminxa yezepolitiki yeqembu le IFP okuyinto ke esingayixwayi ke ngoba noyise wakhe amelamaya kulesi sikhundla uShenge ube iIFP president aphinde futhi abundunankulu kaZulu kodwa thina sikunakile kakhulu ngaye ilokhu ukuthi abe ingxenye yokubuswa nokulawulwa kubukhosi bakwaZulu owazivikela ubukhosi bakwaZulu ngendlela emangalisa kakhulu. Shenge uyobonga emazulwini angaze sokubonga ngani umntwana kwaphinda ngene. Ngakho ke inselelo ibhekene nomntwana nomfundisi uThulasizwe ukuba akwazi ukuthi awudidiyele ngokuse emandleni uZulu wonkana njengondunankulu ngoba uyena omvikeli wesihlalo sikaZulu kanye nendlunkulu kaZulu nesilo samabandla wonke umfoka phejana phuma esiqwini uMisizulu kaZuluthini endlula methi yamakhosi akwaZulu. Ngakho ke kubalekile kakhulu ukuthi ngikubalule ukuthi imsinde bekhona egcotshweni kuka
ndunankulu kanye nesekela lakhe inkosi yasemathungeni imsindo ebethinta inhlese yezepolitiki engathinti isihlalo ngqo ngakho ke isihlalo sinemsindo eminingi esondele kusona siyadinga ke ukuthi sicacise lokho njengomunye wabantu abasondele ebukhosini bakwaZulu njengamanje kubalekile lokho ukuthi ngocacise ngokungananazo ukuthi imisindo ekhona njengamanje endlunkulu ethinta inkantolo ethinta isihlalo ethinta imindeni iyanele thina esikubizelwe ukuthi sibumbe uzulu ngawo yonke indlela ukuthi khanyisa lapha ngifuna ngize ngisho sibumbe uzulu wakithi wonkana ngayo yonke indlela yokuthi ube into eyodwa futhi singayifaki ipolitiki esihlalweni sobukhosi yebo ke into lokaphinda ngene bekuye kwenzeke ukuthi abe undunankulu kaZulu aphinde aziholele egameni likaZulu politically bekuye kwenzeka lokho alikho ke isiko lengenasici kubalekile ke ukuthi sikubhekisise ke lokho iconflict ekhona phakathi kukandunankulu kaZulu nobaba umncwango nge-misunderstanding abe nayo. I don't have an interest on that one at all. I don't have an interest on that one. Ngoba kuyicala elikhulu kakhulu ukuthi bakwabhane phambi kwesihlalo. Uma undunankulu kaZulu kukhona lapha phambi kwekhona wabeka ngendlela ongesiyo. Umncwango unelungelo lokuthi ngokwenhlonipho yesihlalo ambizele ngasese qala ngaphambi kokuthi atholakale addressa ination egqoke imbala yezepolitiki ye flag lakhe le Action SA obaba umncwango enga tholakale umuntu okukhuluma akhalaza ngakho oqondene nondunankulu kaZulu ebesihlanweni sobundunankulu bese yena emphendula esesigabeni sepolitiki lokho ngikubona njengokuthi umncwango naye uthe noma kungana amaphuzu angaba right ngawo kodwa ngamthola mina ephazama kwamanye amaphuzu egabeni lokuthi asole undunankulu kaZulu esebenzisa iflag lezepolitiki ekubeni undunankulu kaZulu obekhuluma ngento eyenzeke kushaya umthetho ephinde futhi kuvulwe isilo samabandla wonke ukuba bekuyinkulumo ebiyenzeka kuyishaya umthetho ngokahulumeni noma that was a political debate mhlawumbe bese nga understand ngakho ke kubaluleke kakhulu ukuthi siqinisekise ukuthi izinto siyayihlanganisa ngendlela ejulileyo kakhulu into ke engizoyicacisa ke njengamanje ngaphezulu kokubonga kwami yokuthi ke njengamanje kunama political dynamics akhona in the country njenganawo sikhumbula ukuthi qaleni kube nenkinga ezinkulu zepolitiki ezikhona njengamanje kusungula amaqembu amaningi more than 400 amanye ahluleka ungena kwi-ballot amanye angena kwi-ballot abanye basebenzisa imali wonke umuntu uyibone umholo kulelizwe kuyicala elikhulu kakhulu ukuthi wonke umuntu eyibone engaba yi-leader ame phambi kwabantu i-wrong kakhulu leyo nto leyo ngokungahlonisi ngicela ke ukusho ukucacileyo ukuthi sibonile i-EFF le eyangiphuca imoto yaphinde yangiphuca ifoni yami yaphinde futhi yangethuka yangibiza nge-tribalist iphuma mafinyila ngomhla ka-10 kuFebruary bavimba umcimbi wami waMashali Dlamini babhalela uminister wamaphoyisa bevimba umcimbi wami engiwuhlelile ukuthi sivule unyaka njengamabhinca konke lokho omongezi igaxa lezi ze-province because EFF have no leaders here. They are using their crisis of leadership because of they've expelled ubaba ukhoza owayephethe kahle kabi EFF in this province ebuhlonipho nobukhosi ubaba ukhoza noma Mkhawula they've used all of those people
to a core. Now they want to use the next generation. Baphinde babulala ubaba uMhlongo, bamuse baphinde bambulala ngefrustration nestress asitholayo, bemuse bemenza isithutha. Ubaba uMhlongo wasestenga uzomkhumbula eseparlament wagcina ehambile emhlabeni ngenxa na ye-EFF noJulius Malema. So umbono wami mina njengesakhamuzi saseNingizimu Afrika, hayi njengopresident wamabhinqa, hayi njengo umdidiyelo webutho, akufanele kube khona umuntu walelizwe nomuntu wala kwaZulu Natal ongavotela iqembu kuthiwa i-EFF ngenxa yokuthi bayiqembu elibuswa dictatorship lukaMayibusi. Njengoba ayiphuma amafinyila nje uMalema, wayephuma amafinyila ngenxa yama-drugs awasebenzisayo. Uyeke ukuthi mina ngathi vuthu nami ngocasuka kwami ngokwesintu sakithi, nami ngathi ukusukuma kuyeke lokho, kodwa ama-drugs lawa awathola kubantu abasemazweni angaphandle. Yingakho ethi ababe yingxenye yeNingizimu Afrika ngoba uthola ama-drugs kubona, adle ama-drugs. Ngakho-ke uma sikhuluma ngokuthi amabhinqa ayintsha kuphela kulelizwe engenayo inhlese nomlando weyidakamizwa, kuyobaluleka kakhulu ukuthi sikuhloniphe lokho, ukuthi uma mina ngikhuza ibutho lamabhinqa leli elingazidli idakamizwa, sikuhloniphe lokho njengezwe laseNingizimu Afrika, ukuthi umuntu otholakala egameni ledakamizweni noma kuthiwa ubani uncompromised akangavotelwa hlobo nje. Ngakho-ke is confirmed ukuthi Julius Malema he is a drug addict and abantu bangaphandle bamsupply ngedakamizwa. Yingakho ebafunela i-citizen yalelizwe ne-comfort zone in this country. So if you vote EFF, you are selling your own self, you are all selling your own soul, and you are selling the life of the poorest of them all in this country. Ngaphe kwalokho-ke bese ngisho-ke ukuthi bangenile-ke ngomhla ka-10 bagcwalisa amafinyila. Into isayibona amafinyila kuphela lapha eMoses Mabhida. Ngaphinde ngalokho bese siphinde futhi ungakhohlwa ukuthi uJulius Malema wakwehlulwa yena iqembu encane kakhulu ekuthiwa iTeam Sugar lenyukasela, lamvuthusa lamqeda ayakuthula. Ngeke uzofa mawuthule, uzofa hayi umndeni. iTeam Sugar insizwa yalapha ke eNewcastle eyakwazi ukuthi igelizimanga imshaya imnabise, wathi noma senzama ukuhlangana nabanye abantu ethi wenzani hayi kwayifanele nje. uTeam Sugar ngempela ushokela loyana abawubiza inhlaba, kodwa mina ngithi ushukela. Ngiyabonga ukuthi wakwazi ukushaya ulokhu njani ngalendlela enza ngayo. Akekho ukwazi-ke ukuthi kuneyinkinga ezikhona ezithinta ukubhaliswa kwamalist abheke eParliament. Akekho ongangithinti, including MK iyangithinta ukuthi ngibe semalistini abheke eParliament njengoba kuvalwa kusasa kuLwesihlanu. Cha bakwethu, ngibabekele ngokucaceleyo ukuthi angibazondi, angizondi umuntu, kodwa futhi angikwazi kuba ingxenye yamalist abheke eParliament. Mina ngilokothwe ongangeyintaba zondi noKahlamba. Ngakho-ke kubalulekile ukuthi basihloniphe isikhundla sami njengomuntu olokothiwe. Ongifunayo uyongithola emveni kokhetho sengishilo. Obonayo kubalulekile, ongibona ngabalulekile, thina sinankinga njengoZulu vele sisemkhankasweni okuyimela njengeprovince yaKwaZulu Natal sibe yiso. Abangasidingi boshuthi abasidingi, abasidingayo boshuthi bayasidinga futhi. Siphethe thina abantu abasha abamgogodla kwalelizwe ngayo yonke indlela, futhi abama followers alelizwe.
iphinde yangena ke iANC lapha nebatha lakho Ramaphosa engizophetha umhla 24 ayi ngongaphosisi ayi bakwethu uyigcwalisile Moses Mapita ufuna sikhuluma into esiyibonileyo uyigcwalisile Moses Mapita futhi ke ekunye ke umuntu angakuphawula ngoba Ramaphosa ebhede njalo uningi aphetha ngakho naso lo ngakho kodwa ukuthi kwaZulu sithina sazi isilo siyazalo kodwa angakungingizisi angakungabazi ukuthi isilo sakwaZulu sicotshwa ngokusemthethweni noma ngabe kuthiwa inkantolo zithini lokho angingahlele ngicela ngahluka okwangempela nje yabona lento eniyenza usokungamanyala okwangempela nge-live njengamanje ukuthi ubaba Ramaphosa akwazi ukuthi isilo sakwaZulu sicotshwe ngokusemthethweni ekubeni thina sazi ukuthi inkosi iyazalo njengoba yazalo noma bangagula bethini laba abagulayo beqoka abamqokayo belwe beyinkantolo okusalayo umntwana okwaphinda ngene owalokuthi ayisilo naye waba neyinkinga nesilo wayiveza futhi emphakathini wazi wahamba engakushintshile lokho ngoba umlando waZulu wawuzoba nesishwapha asikwazi ukuguquka kulokho ngoba njengomuntu omdala sasingamsola mhlawumbe bese sigcine singasazi thini kodwa ngoba umlando sasewufunde ngokwanele kwangeke kuze kwenzeke ngenye indlela ntona kwaphinda ngene waba yiqhawe likaZulu futhi usemlandweni ngakho ke kubalekile futhi ukucacisa ukuthi ubuholi buka Ramaphosa bukhona la benze kahle khona bayigcwaliseleke namabhida bebhibhidla benjalo bengazothi bethini bekhulumela abakhulumayo ngomhla ka10 ngomhla bani this Saturday ngomhla ka10 ngangitshela ukuthi mina ke umhla ka uSaturday ngezothiwa isonto angazi ubani ke waba advise ukuthi isonto likahle okuyinkathayo kuyathanda ukuthi izinto kuzenza ngamasonto Nkosi yami bakithi noma kusuke kubheka ukuthi abantu ba offer bonke kuyatibula ke umhlatheli kuba kuyisonto inkatha iyobe ikhona emabhida sebefaka iqalile bafaka istage benza yonke into manje ke ibalekile ke le yokuthi sicacise ukuthi njengoba sibabalula bonke nje ngokwegaba zabo asazi umunye uzolandela emabhida ukuthi uzobe kungubani kodwa mina mangibuka usuku nosuku kukhona i-event emabhida ngakusasa ngibona ngathi imabhida engathi angakuyanwebeka uba kuya ngami nje umuntu oyilunga lenkatha noNtuli nomphemba umkhaya wami kanye nohlabisa ngabathatha ibhonje nje bewulala khona emabhida kwakusasa lokusaya ngoba ngeke ubathemba ukhawunda no lokhojana nonciki nobani olokhu omazibuko laba phethe emabhida hayi baxoshe yonke into construction company ezungeze emabhida ukuthi hayi abezomsombuluko iyanwetshwa usuku nosuku iyanwetshwa angazi ngethi nigcwalisa kanjani iyanwetshwa ngathi ngimela khona umuntu oyinwebayo nje ebusuku masilele kuyobaleka ke ukuthi siyiboneke na inkatha ukuthi ke isebenza kanjani futhi ke iyaphumelela nokuyigcwalisa ngesonto leli esiyakulona kuyobaleka ukuthi kubuke lokho sibe fair ngoba ama political opinion they must be wide open uvela umnqongo ngeke izame ngisho ukuyizama Moses Mapita ngeke iDA ngeke izame ngisho ukuyizama Moses Mapita o action exe obani ngeke labo abahlulwe ipake lapha ePitoli
hayi ngeke bezama ushuku izami uNkulunkulu wami ngeke bezama ushuku izami isono nje ngapheka lokho ke Itheku linenkinga enkulu eserious kakhulu okubalekile ukuthi iyathendeke eThekwini asinamanzi sinenkinga serious ungabe khona kwamanzi eThekwini ngenxa kakhawunda udodo umuntu ngoba ukwazi ukuba umphathi bese uhlula ukuthatha izinqumo nje ezifanele udodo nje umuntu abantu abaphethe Itheku nje odoti noma bakuthiwa ubani odoti nje abantu abaphethe Itheku political deployed and officials ngoba kubalekile ukuthi asikwazi ukuba necrisis yamanzi izifike kuleli zinga kulona siphinde futhi sizoba necrisis yokuthi kuthathwe amabhakede othuva achithwe lonke Itheku leli Itheku is a #1 tourist attraction point and destination in the whole South Africa kubalekile ukuthi Itheku lihlonipheke libe right linokuthuva Itheku ngikhuluma nje ngakho ke ngicela ukuthi uhulumeni kwazo lonke I'm challenging you the president of South Africa Baba Cyril Ramaphosa to intervene in Ethekwini Metro. There is a huge crisis and I'm challenging you Inopala Chigelele Fikile Mbalula to intervene in Ethekwini Metro because in this province as you understand that we have a leadership crisis in this province and all are affiliated amongst Ethekwini region because it's the biggest region. So now they are busy manglishing amongst themselves, trying to create positions and secure positions while we're having so much crisis. Ngijuluka nje angigezile. Lokusila kaza ngigeze nje. Amanzi awekho la eThekwini. So no gesi mangithi ngezwa ngephoyisa lapha lithi hayi ugesi load shedding njengoba ngathi on and off nje bathi make kwashaya u6 or 7 noma u8 abusacisha ugesi ngoba basaba ukuthi uthuvi buzochithwa moya ebusuku bafuna ukubamba laba bachitha uthuvi irong ngeke leyo nto leyo ke irong kakhulu leyo nto leyo bese ngiphithi ngemagoqeni kwami ke inkulumo yami ngithi ke mina kuyobaleka ukuthi ngani zakwethu siphinde futhi sibonge kuyisilo samabandla wonke ukuthi lokho kade kukhulunywa undunankulu ophethe umama uNomsadube ethi kuzobe kugujwa usuku luka Dinuzulu angazi uma memorial ka 110 years the 114 years lapho nje uhulumeni akanalilungelo uhulumeni ulunge mayifika necase emzini kababa okunjani lokho ukuthi ukhona umuntu ongafika azokwenza umsebenzi kithi bese mema mina iculture leyo iqiniso lelo isiko lelo akulona isiko lelo amanyala isilo kasimenywa isilo isona simema abantu isilo kasimenywa isilo isona esimema abantu ngani zakwethu ningizimu Afrika ngithi kini ubukhosi bonke mabuhlangana bube into eyodwa siyazi inkinga esibhekene nayo siyitshala ezikulweni nesizayo ngiyabonga kakhulu kwindlu namithi yakithi yamakhosi akwaZulu ukuthi icacise ngokusobala ukuthi ayikwazi ukuba yibhola lezipolitiki kule weekend la idonswa khona uhulumeni ngekhala ukuthi akuyiwe le sikhona nje sinekhundla endlonkulu nje asinqendwe emlomo ukubeka imbono siyihawu lobukhosi siyakhala manje umuzi nomuzi awube nehawu nomkhonto nomqhele nehawu umkhonto umqhele umuzi nomuzi awube nehawu umkhonto umqhele ithawula lababhinca njengoba umuzi nomuzi walapha kwaZulu nalapha eNingizimu Afrika ungekho umuzi ongenalo iBhayibheli kuyobaleka ukuthi ubuZulu bethu nobuAfrika bethu sibuhlonipha ngalokho ngiyabonga ngani zakwethu ngiphinde futhi egoqweni kwami ngigcizelele ukuthi kuno ma-award abaluleke kakhulu okuthiwa amasava aqondene ngqo nabantu abasuke besebenza emphakathini wonkana jikelele enziwa intokazi lapha umdonso ngamtshena kuzoso kwi-interview lapha angazange ayifaka ngazi izathu sakhona kwakuyipi ngayenza interview lapha ibaluleke kakhulu ngomlando wamasava kulombala okuthiwa uzoso lesi ship lesi sedla umlomo ngithi ke okubalekileke ukuthi
umdonso ngiyambonga ukuthi einkingeni zonke abhekane nazo emndenini wakhe, kumyeni wakhe nakubhuti wakhe, kodwa ukwazile ukuthi aqhubeke nomsebenzi omhle kangaka wamasava la ukonyeswa khona amakhosi zinduna abantu ama-active emphakathini. Kuyobaluleka kakhulu ukuthi lokho abantu abafisa ukuxhasa inkampani kanye nohulumeni bawaxhasa amasava abaluleke kakhulu, abaluleke kakhulu. Angeke awadi mina ngisho bengangisiza ngalutho, bengangenzela lutho, kodwa umsebenzi wami ukubalula izinto ezibalekile. Amasava kufanele enzeke ngoApril, uhulumeni makangenelele. Ukuthi uhulumeni unestress uneyinkinga angingene lapho mina, kodwa akawaxhasa amasava ngoba we do the survey and see ukuthi lokhu kufanele lokhu akufanele ngani zakwethu. Ngiyabonga.